Ngisacela ukubingelela ngoMangothobane isangoma esipulwa ngonyezi ezinye sipulwa ngamathambo. Namhlanje ngizokhuluma ngani ngedliso. Ngizokhuluma ngani ngomanda ngaphakathi. Ngizokhuluma ngani ngelumbo. Lana ke ledliso ke njoba sengibalile engizokhuluma ngalo. Ledliso leli ekuthiwa umanda ngaphakathi nelumbo. Idliso leli lingaphalazwa. Njengamanje inyanga zonke izangoma zonke ngiyayikhuza. Ilumbo aliphalazwa. Ilumbo uthola imbiza ulibulale liphumele lona ngezansi ngoba uma uphalazisa umuntu ilumbo idliso eliyilumbo lowo muntu akalasti. Mangithi akalasti usheshe ashone ngoba lento lesikhathi uyiqebula wena uyiforce ukuthi iphume ngaphezulu. Lowo muntu loyo uphila nje isikhathi esincane mase yashona. Usuke ebulalwa yilento le esuke ixebukile lento isuke imlimazile la ngaphakathi. Yikho kudingeka imbiza ukuthi lo muntu aphuze ukuze lento ife iqala amandla alento la ngaphakathi. Nokuyixebula izolokhu ixebula kancane mesigcina lento isiphumile ngezansi. Sengisho ukuthi yena uma uzazi ukuthi unedliso noma unelumbo elingaphakathi kuwe kufanele uthole isimo sani sezimbiza, uphuze imbiza, uthole insiza, ukhothe ukuze lesilwane sitheneka amandla ngoba lo manda ngaphakathi lelumbo lisuke lihamba nani nento eyisilwane. Yikho izokhula la ngaphakathi kuwe. Engiqonda ukusho ukuthi ke lelo dliso lelo aliphalazwa. Lelo dliso lelo uphuza imbiza, le imbiza ziqeda amandla lesilwane ukuze ledliso likwazi ukuthi liphume kuphi ngezansi. Siyathokoza uMangothobane isangoma esipulwa ngonyezi ezinye sipulwa ngamathambo. Thokoza.